It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuya emsebenzini namhlanje uqala usuku lwakho. Bamba sengiyavala. Incwadi yeZakha chapter 1 verse 10. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavumi. Nanti ivesi ngicela ulibambe namhlanje abantu bephuma beya kuma closing functions emsebenzini, beya kuma closing functions lapha abasebenza khona. Nanti ivesi ngicela ulibambe ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavuma. Abanye balungiselela ama Christmas party, abanye balungiselela imicimbi yokuphela konyaka, kuzoba na uKhisimusi ziningi izinto ezobe zenzeka. Ngicela ukuthi ungavumeli izitha, ungavumeli izoni, ungavumeli izinto zikuyenge just because ufuna ukuthola injabulo yesikhashana ezokwenza ukuthi ukhosteke impilo yakho yonke. Kunabantu abaningi engibabone ngoba nakho kuphela unyaka benza izinto abathi mase bebuka back beyisole ngezinto abazenzile, ngoba babone abantu bejabule nabo baze bagcine bayikhohle ukuthi bangobani, bayithola sebenza izinto abangajwayele ukuzenza. Kunabantu abangaphuza inhlobo kodwa ukuthi mase kuyi Christmas party emsebenzini bemnikeze naye athathe enze into akangayazi akangayijwayele ezomenza agcine ethatha inquma akayiregrethayo neinquma akangayithandi. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavumi. Kunabantu namhlanje abagcina sebethola abantwana bengaqondile ngoba babejabula nje bejabulela ama holiday okuphela konyaka, bagcina sebeyithola sebenezinto ebebengayihlosile. Kodwa namhlanje useya kwi Christmas party yasemsebenzini, niya kwi farewell party, niye emcimbini yokuvala unyaka, nizoba nemicimbi emakhaya. Uma izoni zikuyenga ndodana yami ungavumi. Ungayithathi into ongayijwayele nongabese onganikezwanga yini ongayazi, ngoba zingase zikhoste impilo yakho yonke. Uboba bheka nabantu ohlanganisa nabo njengoba kugoqa unyaka, ngoba abanye bathi asimnyeke siyombamba mase kuphela unyaka lento yakhe izophela. Kanti abanye futhi bafike bekholwe kahle unyaka wonke, angazi kwenzakalani ngoDisemba uthole inceku usuyibona isenza ngendlela engajwayelekile. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga ngefestive ungavumi. Uma bekuyenga nangophuzo ungavumi, ngoba uyokwenza into nje uyitshela ukuthi wena ngekho kubona bevele bethatha ivideo yakho beyisabalalisa ku social media yonke. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavumi. Ngiyacela nawe ukwazi ukuthi no, uyinqaba izinto oyibonayo ukuthi kusasa zingase zibulala ikusasa lakho, zingase yibulala nempumelelo yakho. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavumi. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.